Sihlobo zami bazalwane, khokhovula umkhulu wethu umelaphi womdabu. Angazi, hlala ngithanda nje ukuthi sifundisaneni. Noma bangaze bathi umkhulu ukhokhovula lokhu lokuyana, kodwa ngiyangucishe konke ngokunibonisa ulwazi enginalo ngendaba zomuthi, ngendaba zedlozi, ngendaba zamandla. Bengikhuluma ngama products amaningi, sikhulumile umndawo eOlikhandlela esishisa silawula amadlozi omndawo, amadlozi for amadlozi nje ewonkana. Moon Star Dream Catcher okuyikhandlela elisiza ukuthi sibambe amaphupho la siwakhumbule, size kubo cishulaka ovuma idlozi kanjalo mpepho cream la ishisa khona sikhumana namadlozi wethu. Maningi ngisungule ama products noma inhlanganisela zokusiza abantu ezinkingeni ezidingekayo endaweni zakamoya ezidlula u100. Zigcwele nje internet yonke, umuntu uyafunda ngase ngiwabhalela ngiwa-odela ukuthi omunye nomunye phela azwisise ukuthi kahle kahle sikhuluma ngani. Yebo madoda abazalwane, kuningi ngikubona kwenzeka empilweni zabantu. Bengithi abantu abake bafunde ukuma nedlozi, kunento okuthiwa ukuphahla. Yena kusebeyangigadla uNkulunkulu uzobona. No, he's too busy. Ye nakho sebengigadla kodwa idlozi lona lithule lithini, bambangela umunyu ongaka kwathintini. They are too busy. Awuzange wabazisa wena ukuthi yini le ekudonsisa kanzima noma ofisa balekelele khona. Fana nawe ngeke uqhamuke nje sewugijima usenza lokhu nalokuyana ungazange wacelwa. Ngaleyo ndlela ngiqonda ukuthi madoda asingahlukani nokuphahla, phahlani la emadlozini wenu. Angabe unempi obhekene nayo, phahla edlozini. Ungabe ubhekene nezinsongo zokufa nana, as long usaphila uhamba ngezinyawo, iya edlozini uphahle, khuluma nedlozi ulibuze ukuthi selizwile into nto lithini lona. Ubhekane nenzondo nezifiso ezimbi, ama death wish, sondela khuluma nedlozi lakho litshele. Ungaze uhamba umemeza uze uyomtshela lowo muntu lo ofuna ukukubulala, uzokuyekela ngoba usumtshelile. Lo uzondile uyomtshela ukuthi wena usungizondile, uzokuyekela ngoba usumtshelile. Lo ufisela okubi noma ukucabangelayo ukuplanayo, uzowayeka amaplani wakhe awathandayo ngoba wena usumtshelile ukuthi uyazi. Khuluma nedlozi lakho, khuluma noNkulunkulu wakho, phahla uthandaze. Mina ngikhandile amathuluzi azokusiza ulayithe ikhandlela lakho. Lelinye abalibiza nge-candle bomb, lelo khandlela ngelokushisa uphendula impi ethunyelwe kuwe, lihambisana nenhlanganisela yayo. Lelinye kuthiwa moon snake, inyoka yenyanga, lihambe nelinye selibiza dark city. Ahambe wodwa, siyavuvuzela lapho, uthole sinabo phawuti impushane esizivuvuzelayo laphayana, siyavuvuzela thina so Adam Fokati, siyavuvuzela njalo. Nizifundisele ukuthi ningahlali nibambe izimpi ezinganangqondo nezinganamkantsho. Ngizoqhubeka ngayo le.